ividiyo ezemidlalo engalesikhathi ngibekelele kuphi nakuphi la ubukele khona makuthi usuku lakho lokuqala ukuyona le channel. Make sure ukuthi ke uyasubscribe kuyona i-channel, ungaphinde uciphe notification bell ukuze ungaphuthwa ke ngisho eyodwa ividiyo esifakayo kuyona ke le channel. Bafethu ke kuthiwa kunomdlali ke laphana ke phesheya wezilwandle, umdlali ke oseke wadlalela laphana ke iqembu leBayern Munich, wadlala ke kulo ke imidlalo ke ewu-229, waphinde futhi wadlalela ke iMan City okuyi-Manchester City yakhona ke laphana e-England. Laphana ke wafika wadlala imidlalo ke nje embalwa. Kuthiwa ke lo mdlali ke njengamanje ukwi-free agent. Kuthiwa ke laphana ke isifiso sakhe lo mdlali ukuzodlala la khona ke la eNingizimu Afrika. Uthe mayibuzwa ukuthi ke ngabe liphi iqembu afuna ukudlalela la eNingizimu Afrika, wathi laphana ke ufisa ke ukudlalela ke Orlando Pirates okanye ke iKaizer Chiefs, as long nje yena ke edlalelela eNingizimu Afrika. Kuthiwa ke laphana ke ufuna ukukhombisa nje i-experience anayo ke laphana ke ngempela ke kuyona ke i-DStv Premiership. Asazi ukuthi ngabe liphi iqembu logcina limsayinisile, ngabe iyona iKaizer Chiefs okanye ke laphana ke i-Orlando Pirates. Laphana ke uJerome Boateng wakhona ke laphana ke phesheya kwezilwandle. Kuthiwa impela ke ufisa ukudlalela kamaqembu afana ke no-Orlando Pirates kanjalo ke neKaizer Chiefs. Sazi ke ukuthi ngabe liphi impela ke iqembu eliyogcina ke limthathile. Uthena nje yena kanandaba noma engahola malini, kodwa ke nje as long as edlale ke la kuyona ke i-DStv Premiership la eNingizimu Afrika. Like ividiyo ke bese uyasubscribe kuyona i-channel. Mina nawe ngizolonga update nje ukuthi ngabe kwenzakalani kuyona i-DStv Premiership mayelana nawo ke ama-transfers. Okwamanje ke ividiyo ethu asibambela, nisale kahle.